Umela Mayibonge inkosi. Nginibingelele egameni elihle kunawo wonke amagama, igama lika Kristu Jesu inkosi. Amen. Amen. Singena kwincwadi yesambulo chapter 13 bazalwane, Revelation chapter 13, incwadi yesishilelo chapter 13. Siza kuyo simdumisa uNkulunkulu egameni lika Jesu. Amen. Sibonga uNkulunkulu bazalwane ukuba aphinde siphe leli thuba ngokomsa wakhe. Umoya wami usabheke ekhaya eliphezulu. Amen. Siyafunda ke bazalwane indaba isilo noma izilo ezimbili. Sifunda kwisizulu, sifunda kwi-English. Makunamagama esiweza siyadinga lapha kwelesixhosa sizafunda siphuthuma. Amen. Ngeke ngiqale la bazalwane. Ngathi la bazalwane iphupho leli niyakhumbula? Amen. Lenkosi angithi elathazwa ubani? Daniel. Right. uDaniel umprofeti wachaza leli phupho sathi ubuso lobensimbi babusho yipi yini le yabuso bensimbi? Umbuso waseBabylon. Isifuba lesi sesilver sisho muphi umbuso? Umbuso wamaMedo-Persia. Lesi isisi la esinqeni kusho ukuthini bazalwane? Greece. Bese kuthi imilenze isho isiphi lembuso? Roman Empire. Then ogcina lana Anglo-America. Siqedile ke bazalwane. Sathi ke lesisilo le picture yabona inkosi yayichaza ke uDaniel wakhuluma waqeda ngayo. Ngase ngithi bazalwane le mibuso yonke kusuka phezulu kwaseBabylon. Sathi igama elithi Babylon lisho amagama awu2, ithi baby plus loan, okusho ukubhibhidla komntwana, umuntu ongakwazi ukukhuluma. Umuntu nje mayithi isonto laseBabylon usho ukuthi isonto elingazilutho elingakwazi nokukhuluma. Amen. So ladukiseka kalula ke isonto laseBabylon. So le mbuso yalwa omunye nomunye kwaze yahlangana kwafika la khona ihlangana khona. Kwase kuphuma ke izilo ezikuDaniel chapter 7. Izilo lezo zazi izilo ezu4 kuDaniel chapter 7. Ekugcineni kwaso kuthiwa kwavela uphondo oluncane, a little horn. Kuthiwa that little horn iyona eyinamagama eblasphemy, iyona eyinamagama ahlambalazayo. Kuthiwa iyalwa kakhulu le little horn, iyakhuluma izinto ezinkulu kodwa ibincane. Right? Nizwile bazalwane. Then ke lembuso yahlangana ke uJohn Revelator umbhalo wesambulo noma incwadi yesishilelo. Usephupha ke lento le engasayiphuphi kule image, esayiphuphi sihlangene seyakho umbuso wodwa. Lo mbuso ke obusa politically. Then kwase kuthiwa ke lo mbuso igama lawo mayibona wathi ubona isilo sivela olwandle. Sachaza sathi ulwandle lusho ukuthini na? Sathi ulwandle lusho izizwe, ilimi, abantu nezixuku. Angithi? So makukhulunywa ngolwandle eBhayibhelini kukhulunywa ngesho lesilo lesasiphuma ngolwandle saphuma phakathi kwabantu. Right? Njoba bethi nje ngivoteleni kodwa mase sibavotele idingo bangayilethi. You understand? So into enjalo yaphuma phakathi kwabantu lesisilo. Nginika nje just summary. Then ke lesisilo kuthiwa sasinamakhanda u7 sinama horns awu10. Sathi ama horns awu10 asho ukuthini? Asho amakhosi angakathathu
ukubusa kwawo kodwa azokuthatha noma yini. Niyakhumbula bazalwane kithi? Then sakhuluma ngamakhanda, sakhuluma ngamaholi, sasho ukuthi amakhosi angathatha ukuthi number 2 i-authority le nisho authority, right? Then ke sathi lesilo nalesi sile sodwa, it's just that ngalabo bafuna sisibone kahle, ngalabe befuna sicacelwe amakhanda. La nayi little horn nalo uphondo oluncane, niyalibona? Uphondo oluncane ilona lithiwa lalikhuluma amagama blasphemous, kodwa ilona elathuka lahlambalaza uNkulunkulu. Daniel chapter 7, mawuqala verse 1 to 4, bese verse number 25, lithi yokhuluma amazwi ngophezi konke, ihloso uguqula umthetho nesikhathi. Amen. Ikhathaza abangcwele bophezi konke, ihloso uguqula umthetho nesikhathi. Sengiqedile into esayikhuluma last week. Amen. From verse number 1 lithi ngase ngibona isilo sikhuphuko olwandle, sinempondo eziwu10 namakhanda ayisikhombisa. Isile ngesibonayo sasifana nengwe, angithi kusho njalo? Isile ngesibonayo sasifana nengwe, inyawo zaso zifana nezebhere. Niyakhumbula bazalwane? Kuthiwa sakhuluma izinto ezinkulu, sakhuluma amagama enhlamba. Niyakhumbula? Right, saqala lapho chapter 13 lo bazalwane. Amen. Amen. Siyafunda ke futhi. Asiqale ku verse 1 uzohuba nje wena ofundayo, ngizokutshela mina la sagcina khona, ngiyakhumbula ukuthi sagcina. Funda ke. Sagcina ku verse 8 kodwa uqale phansi wonke, funda usheshise. Ngicela ngifundele ufundisa isiZulu. Izilo ezimbili. Ngase ngibona isilo sikhuphuka elwandle. Yebo. Sinezimpondo eziyishumi namakhanda ayisikhombisa. Nasezimpondweni zaso kukhona imiqhele eyishumi, nasemakhanda aso kukhona amagama enhlamba. Isilo enasibonayo sasifana nengwe. Nezinyawo zaso zazinjengezebhere. Nomlomo waso njengomlomo wengonyama. Okay. Ngase ngithi bazalwane khona into ekuthiwa mawufuna ukubona ukuthi lesilo lizwe. Mawufuna ukubona ukuthi iliphi ilizwe lesisilo, ngathi kufanele ubheke into ama-coat of arm. Niyazi ama-coat of arm akithi? Manje sinayo into ne-coat of arm la eklasini ukuthi ingane encane lezi. Kodwa khona into ekuthiwa i-coat of arm, ikhona eSouth, ayikho izwe elingenayo into ekuthiwa i-coat of arm. Kwathi laba masebehlangana benza ama-coat of arm to identify i-nation ukuthi imelwe yisiphi isilwane. Amanye amelwe yi-eagle, amanye njengathi nje sine-eagle e-South Africa ngithi. Sine-eagle bese siba nomkhonto, sibe nani lapha ku-coat of arm, bayazi bazalwane. Then ke sithe leya i-Anglo-American. Amen. Amen. So mawubheka i-coat of arm yase-America yakhiwe njengengwe. Right? Amen. Ningilalela? Amen. Okay. Then ke kuthiwa ke lento yenzeka bazalwane, ningakhathi nje amanga noma umdlalo. Zalwa ngempela kwaliwa kwi-First World War, kwaliwa kakhulu. Then emva kwalokho kwaba nendoda esakhuluma ngayo eyayinamadeva aphumile ngaphandle atheka nje, ekwakuthiwa igama layo Adolf Hitler. Niyamazi bazalwane abafunda umlando. uHitler bazalwane kuthiwa wakhampenela ukuba upresident wase Germany, wakuwina lokho, wangene Russia nobani babe sempini, waliwa kwaze kwathi mase sekuqeda ukuliwa iAmerica iyona eyaqeda impi, ngoba iAmerica yalokhuza yathatha ibhomu elikhulu ekuthiwa iatomic bomb, yahambe yoliphosa eNagasaki kwi-center yelokhuza laba ababizwa ngama-South Korea, ama-China nani nani. Then emva kwalokho kwaqhuma lelo bhomu, basarenda-ke laba bathi laba ngeke sisakwazi ukulwa, sebephelile vele abaningi, sesizongena ngaphansi kwenu. Lalela bazalwane. Then-ke kuthiwa-ke emva kwalokho kwase beyahlangana-ke kwakhiwa lento, baba isilo, umbuso lo isilo. Ngifuna lento kulo ngisho ukuze nizwe kahle, ningacabanga ukuthi ngekhathi zogcina kuzophuma nesilwane olwandle. Ngawucathi kuzophuma nesilwane nje, you are very wrong. Okay? So ke kukahlanganwa-ke bazalwane, kwathi base kuhlangene kwaphuma umbuso-ke nangiya. Siqhubeka siyafunda. Qhubeka. uDraco wasinika amandla akhe. Ngesihlalo sakhe uDraco sathi ubani? Satan. Qhubeka. uDraco wasinika amandla akhe. Ngesihlalo sakhe sobukhosi. Nokubusa okukhulu. Nokubusa okunjani bazalwane? And sibusa kakhulu, hayi kancane. Qhubeka. Elinye lamakhanda aso kungathi lalibhebezwe okokuhle.
Sakuchaza lokho ukuthi malithe elinye lamakhanda lalidebezo okufa futhi kusho ukuthini. Sathi umuntu lo kade emkhulu then wahlambalazeka noma ubukhulu bakhe balinyazwa. Kodwa sasesithi kunendoda ekuthiwa uMussolini eyasuka kulamazwe asarenda noma kulamazwe anqoba. Kuthiwa yasuka le ndoda yabuyisela amandla obupapasi noma obupope. Yabuyisela kule ndoda le ekuyiyona ephethe lento. Le ndoda ehlala le bazalwane eRome eItaly. Yayisibuyisela amandla obupapa yaphinde yabusa. Ngathi igama elithi pope lisho isihlalo alisho umuntu. Because noma kuthiwa upope but khona uPope Francis, kube khona uPope John II, kube khona uPope bani. So igama elithi pope lifana igama elithi chief. It's just a position, right? Nizwile bazalwane. So yabuyela ke le ndoda yaphinde yabusa. Kuthiwa ke linye lamakhanda lalidebezo kokufa kwathatha uPope wahamba ofele ejele. Then mayefele ejele wabulawa amakhazi ejele kwayihlazo ukuthi awumuntu omkhulu kangako ovikeleke kangako ufe kanjani. Ubulawe kanjani kwabuke ihlazo then yalashwa ke ngokuthi bathi hey ingcebo yonke kulabantu kuyafana noma angafa lo file but still ingcebo isase Rome because eRome bane strategy babuka indlela iRoman government ekwazi ngayo ucolonize amazwe omhlaba yayisebasebebona ukuthi no asithathe le strategy sisifake enkonzweni siyaxabana ke namhlanje bathatha ke lento baqala ke iRoman Church. IRoman Church yathi mayiqala umlando uthi yathi mayiqala iRoman Church then base bethatha istrategy saseRome esasithi yonke ingcebo yeRome nlale yonke ingcebo yomhlaba yeRome kusho ukuthi ukuhwebelana konke kwamazwe kubenefitisa iRome nilale. Amen. This is what is happening in the church. Njengamanje kuba nendoda eyodwa ekuthiwa umbishop noma ekuthiwa iarchbishop noma ekuthiwa umpostoli zonke izinto yonke iminikelo ngisho nganikela kumbethu kurong before uyonikela kuyandoda. So wonke amabandla athi mesewa the seven church ages engakhuluma ngawo uthi masu uthathe niyaphethe niyaseRome ugcina ufana neRoman government. Kese mangalisayo kuba sebandleni enjalo. Okay, angigogoda lapha. Kuyafihlwa ke la ziningi izinto ezifihliwe kuthiwa zingaveza obala ziningi into ecompromisewa ngazo ukuthi ukuze sibe right bafowethu asihlanganeni senzeni into eyodwa ezofaka wonke umuntu singaxekani bafowethu lento sizoyikhuluma ngayo angabe ikosha into yomunye uma umunye ayigqokela iwigi nomunye ayifakela ibhuluke lakhe nomunye ayiqomele singakhulumi ngaleyo nto sikhulume ngento ezobakitaza bonke bazizwe beaccommodateka umbuso waseRome. All right. Amen. Kule insuku nje edlule iminyaka edlule uPope Francis kwaqhuma ihlazo eRome kwatholakala ukuthi oPope noFather bebelala nezingane belala nabafana umoya wokutabana omningi lapha kuthiwa kwatholakala ngisho amathambo ezingane ezikhishwayo ezikhishwa ama system kuthiwa kwathi makusuka kwavele indabeni lokho engikhuluma ngayo last I think was last year or last year kuthiwa emva kwalokho wabuya wabhala incwadi ukuthi umhlaba iwona oattack ibandla likaNkulunkulu. So leyanto yenza ukuthi umuntu olapha azibone ukuthi yilona bandla leli and bazitshela lokho kuze kube namhlanje. Angikho lapho. La elinye ke lamakhanda lalidebezo kokufa kephingozi yalo yabuye elashwa. Qhubeka umhlaba wonke. Elinye lamakhanda aso kungathi lalidebezwe okokufa. Qhubeka. Kepha ingozi yaso yokufa yelashwa. Qhubeka. Umhlaba wonke walandela isilo umangalo. Qhubeka. Bakhuleka kuDrako. Ngokuba wanika isilo amandla akhe. Imani bazalwane khona isilo la kodwa lithi bakhuleka kuDrako. Niyayizwa? Imani bazalwane. Mawufika lapha kaNgcobo ake kuthiwa ngisekho emhlabeni. Kodwa umthetho mawufika esangweni uthi Ngcobo uMapolo awukhuleki bayabongosela ukhuleka kumina. So malithi bakhuleka kuDrako. It means isila sinawo amandla ngokwaso siphiwe ubani uDrako. Uma ukhuleka kusona obvious ukhuleka kuDrako. Understand? Yayizwa into engisho wena ungayitshela ukuthi inhlonipho uyiletha bayabonga kanti uyiletha kumina. So injalo ke nala bakhuleka kuDrako. Alisho ukuthi kwazo bathi Sathane siya no. Bazothobela lento eshiwo yilaba. Bayithobele kungathi bathobela yona kanti bathobela lo waya. Yabo?
Ngokomthetho siyibandla kufanele aba yikho neyo into esithobela iphambene nezwi. Kodwa kuyikona kwabona ukukhonza udrago ukuthobela izinto azishoyo kulo ayidlulisele kuthina sizithathe. Amen. Yeah, incwadi yesambulo ifihla imfihlo eziningi kakhulu. Qhubeka. Bakhuleka kudrago. Ngokuba wanika isilo amandla akhe. Wanika isilo amandla akhe. Yebo. Bakhuleka nakuso isilo. Bethi ngubani ofana nesilo? Ngubani ofana nesilo? Yebo. Ngubani ongalwa naso na? Ngubani ongalwa naso na? Sase sinikwa umlomo okukhuluma izinto ezinkulu nenhlamba. Yo. Sanikwa amandla okwenza lokho izinyanga ezingamashumi amane nambili. 42 months still equal to 3 years and 6 months, angithi? Yes. All right. Qhubeka. Savula umlomo waso ukuhlambalaza uNkulunkulu. Savula umlomo namhlanje mebevula umlomo ukuhlambalaza kuphela. Masivula nje umlomo sihlambalaza uNkulunkulu. Qhubeka. Ukuhlambalaza igama lakhe. Bahlambalaza negama lakhe uNkulunkulu. Qhubeka. Nethabanikele lakhe. Yebo. Nabo abahlezi ezulwini. Qhubeka. Sanikwa ukuba silwe nabangcwele. Nayo ke la sixabana khona. Sibanqobo. Yimani bazalwane. Manizokwenza kanjani Nkosi yami? Ngicela ungibhalele la ukuthi the first beast and the second beast. Ngicela ungibhalele mama, please put him. Okay, imani bazalwane. Sanikwa ukuba silwe nabangcwele. Nayi into ngisayiphinda angazi ngikhuluma more than 40 times. Bazalwane, abantu abafundisa ngendaba ye-rapture, indaba yokuhlwithwa kwebandla. Baningi niyabazi futhi angifuni ukuba mention amagama. Kodwa bathi uNkulunkulu uJesu ngeke avume ukuthi umakoti wakhe ahlushwe. Uzoqala ahlwithe ibandla bese kusale emhlabeni konakala, kusale kungena nembeza, kusale kudlwengulwa ingane kwenziwa bulawa abantu. Niyayizwa bazalwane? Mina ngungcobo nezwi kaNkulunkulu siyaphithana nalokho. Ukuthi kuzoqala ehlwithwe ibandla. Because khona igama labazalwane lithi Antichrist. Because laba u-Antichrist la. Nizwi? U-Antichrist. So u-Antichrist igama lithi Antichrist lithi instead of Christ. Endaweni kaKristu. La kufanele ngabe kutholakala uKristu kutholakala ni. Yes? Truth wena umendaweni kaKristu, u-Antichrist. Umoya walaba kuvela uyasebenza emhlabeni wonke. Right? Amen. Okay. So u-Antichrist. So manje ke bathi ke uJesu uzoqala ahlwithe ibandla bese kusala uAntichrist abonakaleke aqala abonakale ngempela lapho uSathane esebenza ngalaba kubulawa abantu kube njani. Nginombuzo othi uzomelana nobani uAntichrist uma efika amakholo esehambile? Ubani kanti azomelana naye mezofika singasekho? Ngasho ngathi contact i-ANC, contact i-IFP. I-ANC imelene ne-IFP. Awukwazi ukuthi uthi amaqembu aphikisayo usho ngeke aliphikisayo. That make no sense. Awukwazi bazana ukuthi ungathi thina nango phikisana noNgcobo. Bazobuza abantu muphi uNgcobo ukuthi hayi usahamba. Ayikwenza ubusa leyo. So, izwani ukuthi ibandla lizobe lisakhona during this time. Amen. Prepare yourself for this time. Ngizokutshela ukuthi prepare yourself. Musa ukugange ekholweni. Kholwa ngempela. Musa futhi ekholweni uloke uyisiphithiphithi somzana ongaqondakala. Qondakala ngoba siyeza lesikhathi. Siyaza lesikhathi. Qondakala manje yazeka ukuthi uyinhloboni kaPhela ngoba lesikhathi siyeza lesi. And sizofika ibandla likhona izwa kuthiwa sase sinikwa amandla. Yes? Okuthuka uNkulunkulu. Kuthiwa sanikezwa asinikwa uNkulunkulu, sinikwa yilo Satan unikeza yona. Sanikwa amandla, sase sinikwa namandla okulwa nabangcwele. Sibanqobe. Yabo ngaleso sikhathi kophela umthandazo. Lento ishoyo ukuthi haya sinqotshwa thina uIsrael akanqotshwa, nonqotshwa during this time. Funda Daniel 7 verse 25. Ophethe noma elefoni iBhayibheli asheshisa. Daniel 7:25. Ukufundela ukulela Daniel 7:25. Ozofika kuliqande noma imove noma isingisi noma isiZulu noma yini. Buthi umani bazalwane. And he shall speak great words. He shall. Mathiwa he shall. Sure no. Uyokhuluma amazwi, yebo?
And he shall speak great words against the Most High, uyokhuluma amazwi ngophezu konke against the Most High, yebo. and shall wear out the saints of the Most High, Alwe nabangcwele bophezu konke. Qhubeka. and think to change times and laws. Uzoshintsha imithetho ashintshe nesikhathi. Ningi imithetho eyashintshwa, ziningi nezikhathi ezishintshiwe. Lokho na izikhathi zishintshile. Ziningi izinto azishintsha lo. Silandela yabo nje izwe lonke lilandela lo bandasheni. Siye ePhasikeni. Le Phasika abangalazi limhlaka bani. Hleze ngibabuza ngisho abafunde kakhulu. Limhlaka bani iPhasika? Abalazi. Kade ngo-April last year. Manje ngolokhuzi balandela isilo bengaboni. Balandela isilo. Siya kuJuly, yini yona uJuly ayazi wazi ukuthi washo uBishop, washo uMabhuko kodwa size kuJuly. Ungathi manje inkonzo kanjani ngoJuly? Kuze kushiwo hayi inkonzo kababa uJuly. Hayi ngokuqale ngobaba wena uJuly. uJuly kwakuyinkonzo yamadokodo yaphela ngoba amadokodo yaphela. Yaphela inyanga kuze kugcotshwane ukuthi inkonzo yokugcobana. Manginganitshela ukuthi uJuly kwakuyinkonzo enjani. Ngeke uphinde uye kuona. Manganitshela ukuthi 1 ngoJuly number 1 wawumzila umfazi nendoda yakho awungalali ngisho nanaye mawuzoya le nkonzo kwakuyinkonzo yokuzingcwelisa. Namhlanje umuntu uvuke ehotela nomfazi wakho uthi uyenkonzweni yaJuly. Thuka uNkulunkulu. Ziningi izinto abazenzayo abantu, ziningi kwakuzilwa lapha khanjwa ngeenyawo kunjani ngoJuly khona into ezazingasetshenziswa khona into ezazingahlatshwa fana nomkhosi weJubili. Now ngambuza omunye ngathi okay nje wenza zonke le nkonzo oweJubili noyekelele. Waphela kwakhona ngisho inkosi yamaJubili yokuthi utshale isivande sivune sibe sikhulu isivande kade ungasidli udedele inyoni nezingulube nawo yonke izilwane zifike zizidlele. Kwakuyinyaka isikhathi seJubili la khona unikela khona ngako konke nako unikele nangezithelo zakho la ubona usenza leyo nto. And as a result ilwane ziyafika zithi sizonqudula zizodla kodwa hayi wena ngeke uzazishaya zakamakhelwane zolwa nomakhelwane. Nyaka isikhathi ayinto engasekho yonke so ziningi izinto abantu abangazazi ziningi kodwa sikho la. Ziningi izinto abangasikho la. Qhubeka funda. And they shall be Bayakwenza vele laba abasonta lapho bayakwenza kodwa benza futhi bephambanisa nabo. Qhubekani. And they shall be given into his hand until a time and times and be dividing of time. Okay, qedile. Okay, verse ngala kwisambulo Nkululeko ngicela niqhubeke lapha ya. Ngicela ungifundele kwi-English. La luthi khona sanikwa verse number 7. Revelation, yebo. And it was given unto him to make war with the saints. Make war with the saints on earth. Qhubeka. And to overcome them. To overcome. Ngosiyamboka manje amandla okuovercome akuthini. Kodwa khona isikhathi. Nkosiyami. La sofika khona abayo bebekhona ba-overcome uyena. Uba overcome nangesikhathi seCovid. Bukani bazalwane. Uba overcome wathi hlala endlini. Ngekani wathi ubhubhane liphelile. Nani nakhohlwa ukuthi lithi iBhayibheli asikho isikhali esenzele thina siyophumelela. Amen. Nakhohlwa ukuthi akuyokusondela ngisho lithi iBhayibheli encwadini yamaHubo 91 ngekusondele ngisho isifo etendeni lakho. Nayikhohlwa leyo nto. Lelo lungelo lanqanyulwa. And boba naka masebelwa kanje banqabula ngisho ilungelo lethu bafika bathi sinamalungelo. Then freedom of speech awusekho. Ngoba phela siyakwazi ukuzikhulumela. Si-free la eSouth Africa ukukhuluma. Kodwa mayike yaphuma lapha ya kwathi umyalelo abavalele endlini bavalele. Kwathi amakholwa noma uyikhola kanjani utshwala obusezi kwathiwa gezani ngotshwala izandla nageza ngawo ama-sanitizer. Bhaliwe wathiwa 90% of alcohol babegeza abanye baphuthula bephuza abanye bafa. Bephuza amandla. Ngoba wayesekhulumile loya. Nyabona into quarantine kuthiwa ayohlala yedwa lunjani wawutshengisa ukuthi awunamandla wena. Hleze nisho sinama right ungahamba noma ikuphi esakugale sikhathi wawungena right ukuhlangana nephoyisa likufaka unyawo iphoyisa likufaka endlini. Ngitshele futhi uyazi yami eyayivezana. That guy was testing himself ukuthi into ayikhulumayo useyakwazi ukukhuluma umhlaba wonke unyakazi.
lo ophethe political wayesekhuluma into eyodwa ukuthi awuthi ngicheck ukuthi ngiyalalelwa yini. Ba create isifo, babhebhethekisa isifo, baqede bathi abantu abavalelwe endlini, bavalelwe. And uzubone bavalelwa abantu bathobela yonke leyo nto abantu namakholwa angayisho ukuthandaza ukuze ba-operate kahle. Operate kahle kwadlulwa lapho ukhulumile loya. Yazi ubenzelani? It was the preparation for Antichrist. Benilungisele isikhathi sakhe. Wabona ukuthi hayi akekho ongangilaleli. Nabafundisi abakhulu bayangilalela. Qhubeka kuleko. Okay, sanikwa amandla ukuba silwe nabangcwele sibanqobe. Futhi sanikwa amandla phezulu kwemindeni naphezulu kwabantu naphezulu kwezilimi nezizwe. Uyabona isiphethe yonke into. Nganitshela ngathi umuntu ophethe leso sihlalo hlamba ngisho manje. Umuntu ophethe leso sihlalo upope. Ucontroller political, acontroller na spiritual. Yonke into yokholwa irefewa kuyena. Kubuzwa kuyena kwenziwe njani. Kubuyela uzathi inqubo. Even politically, uyena ophethe uhulumeni president bonke bathoba kuyena. Qhubeka futhi. Verse number 8. Bayakhuleka kuso bonke abakhileyo emhlabeni. Bakhuleka kusona bonke abakhe abazi ukuthi bakhuleka kusona. Bakhuleka ogama lakhe lingalutshwanga encwadini yokuphila yewundlu elahlatshwayo. Selokhu kwasekelwa umhlaba. Bakhuleka kubona bonke abangalotshwanga. Uyabona abangalotshiweke kulula kakhulu ukukhuleka kubona. Ngoba abantu bakuzinto ukuthi kunani. Ezibona abantu bangakhona kunani soyenza lo. Hayi kuzofika ukuthi inkosi yami kuyenziwa, hayi soyenza thina namakholwa agijimele khona lapho. Full. Uma ekhona onendlebe makezwe. Yebo. Qhubeka. Uma ekhona oyisa ekuthunjweni. Uya naye ekuthunjweni. Uma ekhona obulala ngenkemba. Umelwe naye ukubulawa ngenkemba. Yebo. Nakho ukubekezela nokukholwa kwabangcwele. Hawu Nkosi yami bobe beqhubeka bebekezela abangcwele ngalesikhathi. Lithi uMatthew chapter 24 okhuthazela kuze kube segcineni yena yosindiswa. Amen. Kufuna la umuntu oyobekezela abazalwana abekezele size sidlule lesi sikhathi. Sizofika bekhona abazalwana. Njengoba usakholwa nje ngama-game namanje usadlala. Njengoba usazikholelwa ngokuthi wena ingqondo yakho nenhliziyo yakho icabanga kanjani. Sashintsha amasonto ngokuthanda kwakhe. Yaphuma sebeyabheda. Sengena lapha. Yaphuma nala isuka. Akekho umuntu ongabhedi kahle mangiyamtshela. Amen. Nalo mephambi kwenu uyabheda. Nawe uyabheda futhi. Akekho umuntu ongenamaphutha. Yebo. Athi manibedi wesuka. Wava nofika efaka isikipho bamngoko ngathi. Buka indololwane zenceku kuyaphuma. Manje uthi uyezwa akho sona esivini wafaka isikipho. Uyabona? Angazi bazana noma nilinde ukushunyayezwa ingelosi ezofika ifaka esimhlophe ime kanje. Ithi haleluya iphumiha. Asabi ingelosi. Sizokunyathela njengoba kusetshenzwa sokunyathela. Phila kuzalwa. Amen. Now futhi uzosinyathela. First understand. Amen. Sizokomplementana. Amen. Akekho ngcono kunomunye la. Amen. Kodwa ukhona obekiwe. Bakhona ababekwayo lithi iBhayibheli khona ababekwayo. Lalela ke lithini iBhayibheli. Qhubeka nkululeko. Ngase ngibona esinye isipho siphuma Okay, ngoba bewulapho ufunda u8 kwiEnglish no9 bese singena lapho. Verse 8. And all that dwell upon the earth shall worship him, whose names are not written in the book of life. Yes. Laba amagama abangalotshwanga. Hey ungakhonzi nathi kanti igama lilotshiwe. Babu sinam, ningakhonzi bafethu kanti igama lilotshiwe. Ngiyamtshela, ningakhonzi mamkathambi ungaqali loqali. Uyazi uJesu wathini? Imani khona into angazi iBhayibheli nilifunde kanjani. uJesu khona into ayikhuluma kubafundi bebuya bezomtshela ukuthi hey man, oh man ngiyabona lapho sibiya nabo baba nabo tolo. Ayithi niyabuya nizakile lithi hey
into osifundise yona inamandla. Bathi ungafika ubone imoya yesithobela ngegama lakho. Yabo babisi reported yabo. Imoya yesithobela ngegama lakho, amadimoni ayaphuma. Yabo bonke amasukulu ngegama lakho kuyashintsha. Wathula wabuka. Kwakufanele mina ngangiyothi well done. Yenza kahle qhubekani. Kodwa uJesu wathi no, angiwarishwa yini lokwenzayo. Wathi ngiwarisha into eyodwa ukuthi funani ukuthi amagama enu alotshiwe. Ngoba ungayenza ama-miracles kodwa amagama enganjani? Musani ukukhathazwa abantu abenza ama-miracles. Amagama abe enganjani? Engalotshiwe. Futhi ukuthi wenza ama-miracles akusho ukuthi ukholwa kakhulu. Nesangoma siyawenza ama-miracles. Nolefanyana uyawenza ama-miracles. Noma Ngconde wayewenza. Amen. Bawenza bonke nje ama-miracles. Babewenza. Nososobala bathenga ibhanoyinge ngamaphepha. Kwabonakala egcineni sethengile sehamba ngalo isikhathi. Wathi kanti ukubheka le mali yakhe amaphepha le. Amen. Yeah, khona ubaba ngale kwakuthiwa ubani lapha bamahlamba lo. Oyivana khomba inyamazane kanje ngewisi. Imichokele imithi azafika ibamba. Bayinomuntu onzima kabi. Bawenza into enjalo. Manje nenzo hayi sikhonza nomnye ubaba lapha ekuthiwa uNgcobo unensimba unenduku ayiphathayo. Nebakhomba khuma zonke izifo. Libhaliwe yini igama lakhe. Incwadi yokuphila. Yazi bazalwane mina khona into engifuna ukuthi nike niyenze. Mina bazalwane ngiyafuna ukuhlola nokuhlola nami ngiyathanda. Ngiyathanda ukuhlola umuntu naye ngiyafuna ukuhlola. Ake nihambe niyothandaza. Umuntu azibuza ukuthi baba lisabhaliwe. Salotshiwe yini bethu? Uthi usuyibalile iminyaka mntakambethu uthi hey no 40 years ngikhona. Kodwa ifune every day because liyasulwa. Nina ngicabanga ukuthi ikhambe lihleze khona liyasulwa. Yasulwa. Funa ukuthi ngabe isalotshiwe yini. Futhi bazane yabona lento bazalwane usizwela wena mawusuthanda ukusuka kuyena. Awutshelwa umuntu. Uyazizwela ukuthi hayi ngiyakhuluma ukukhuluma amavesi akho kodwa ukusuka msukile. Amen. Uyasizwela mawususukile ke. So ke abangalotshwanga amagama abo seloku kwasekela umhlaba. Yibona ekuzobalula ukwenza lo mkhuba. Funda ke uverse number 10. Ncegu yami funda lelo verse 10. Ngase ngibona? Verse 11. Ngifuna lethi ngase ngibona esinye isilo yebo funda. Ngase ngibona esinye isilo siphuma emhlabeni. Sinezimpondo ezimbili ezifana nezewuli. Hey yabona ke lo. Kepha sikhuluma njengodrama. Imani bazalwane nokulo show kwami. Imani. Yakhona uSathane. Angithi sasho njalo. Khona uSathane la. Ngiyakholwa ngifowena ngithi. Khona lo la. Lo uphakela lo. Lo uzophakela lo. Bukani ke manje. uSathane bese kuba yisilo la uAntichrist yakhumbula bese kuthi lo igama lakhe false prophet osubhale eMangcobo umprofeti wamanga. There are two principal characters in the book of Revelation. The one is the Antichrist, the following is the false prophet. But false prophet. Umprofeti wamanga. Bukani kufike kwaba khona lo. Wasebenza lo wayeselika lo uyasebenza njengamanje wenza into to create into ekuthiwa i-one world order. Ucreate into ekuthiwa one world order. Into ethi akekho umuntu ozoziphathela izwe lakhe njengoba uMgabe nje ayeziphethela lokhu iZimbabwe ethi afune lutho yena afune bahlupheka kakhulu abantu baseZimbabwe baphuma ngoba bayicisha umnotho wabanye amazwe kwathiwa lo uziphethe. Umgabe enqaba ukuthi izinto ezirong isingene lapha. Umgabe wawushaya ugqoka ibhuluko ngesikhathi sikaMgabe. Wayengayifuni lo wayiqoqile ination. Kwawukuthi abafuna ukumfanda abamniki lutho. Niyayizwa lonto nezinto ekuthiwa kuyahwebelwana amafutha yini ibingekho lonto because uMgabe wathi into ezirong ayifuni ezweni lakhe. Sitabane besibulawa lapha uMgabe bengadlala. Kodwa kwabonakala kwasuka lona izwe lakhe lathi siyalamba bazosho njalo abazali ngekhathi zokugcina ukuthi uyayikhuluma impela iqiniso uNgcobo kodwa liyasilambisa lihlukanisa nezinto. Jesus. Kuthiwa ke nasi isilo sesibili false prophet umprofeti wamanga. Bukani ukuthi uphuma lalelani kuthiwa lo waphuma emhlabeni ngamanye amazwi uzophuma phakathi kwethu uzophuma ebandleni
uzophuma ebandleni aribhele naye lo. Angicela niqhubeke nifunde ngoba ngijahe lapha sivale. Ngase ngibona esinye isilo siphuma emhlabeni. Sinezimpondo ezimbili ezifana nezewundlu. Sineyimpondo ezimbili ezifana nezewundlu. Sineyimpondo nazi impondo niyazazi impondo zewundlu. Sineyimpondo ezimbili ezifana nezewundlu kodwa futhi isikhulumiso kwaDrago. Yes, umuntu oChrist like kodwa mekhuluma uyalimaza. Uzeleke manje baningi akukho la engenaye umprofeti wakhe ebandleni, akukho la engenaso isisebenzi sakhe, alikho ibandla engenaso isisebenzi sakhe. Profeti wamanga ke kuthiwa ke mekhuluma ukhulumiso kwaDrago kodwa mawubuka ungathi uChrist. Ya mawubuka ungathi uyena impela uChrist kodwa mekhuluma awukosiyamnikela maboneni abazalwane bathi bakahlala le mapulpit sibakhele indlu la ngoba bekwasuka la ulimaza abantu besuka la. Banomoya a false prophet. Nake baphuma epulpit balimaza abantu. Ungcono simakhele la ezethi bazalwane asibambaneni ngothando. Meliphuma la uthanda luko lokade khuluma. So ungcono sibasimakhele indlu. Hlale la. Avuke la ageze la agqoke la kuzahleze into eyodwa size sifike naye ezulwini. Ngoba mekwasuka ukhulumiso kwaDrago. Nembo kodwa kwambuka umprofeti impela. Qhubeka ufunde kulelo. Amandla onke esilo sokuqala siyawenza phambi kwaso. Yes, ngamama sisakho basakhona lapho kodwa isikhathi sabo sesidlulile sekuyiluka. Thiwa amandla alo lo uyakwazi ukuthi uwaperforma wonke. Imani umuntu obias. Umuntu okwazi ukukhulumisa komChrist aphinde akhulumise komhedi. Umuntu lo okwazi ukungena ebandleni afithe aphinde ayofithe ekwareni. Abantu abasha ke namhlanje bangena yilowo moya. Bafitha yonke indawo. Uza kutshela ukuthi namhlanje ngizongena yonke indawo. Kuyakwazi ukungena kaShembe, kazi lokugida kwakho. Abuwathi, "We, ikeyboard ingabakhansela ngoba ngizolo basho ngedlini." Lezo la fitha yonke indawo. Fitha yonke indawo. Nemcula bakule rap ngiyakwazi ukubacula. Mina ngibizwe endaweni ngiyonandisa. Njengoba abaculi baphesheya. Thiwe baphendukile bayakhora. Babethelwa ngenxa unqunu la. Angikhulumi ngabantu laba zane ngikhuluma ngale nto kodwa umoya wakho usuyasebenza already. Amen. Bakwazi ukufitha yonke indawo. Ngathuka kabi nangu lo bamdubula la eThekwini kade bemdubule ngonyaka odlule bamdubula la lo umrephana lo hip hop lo bamdubula lapha eThekwini ukuzoqhamuka ukabelo uthi umzalwane wami. How come umzalwane wakho lo behamba inkwalo wadutshula kade ehleli namantombazane ehleli nawo nje qabla ngaqabule ngathi uyaphuma uthi umzalwane wakho. Hayi mina ngeke ngibona ihlazo bazalwane. Mina nje ngeke alungile ngakusaba mina ngeke ngisho ukuthi umzalwane wami. Uyofela emanyaleni. Hayi ngeke ngahamba ngiyelini iqala fike ngikhulume nabo ukuthi asisheshe simngcwabe ngizofika Nkosi yami bangazi babe banika abantu ngoba manje ngiyasaba. Sengimshumayizile kodwa kezo. Amen. Amen. Lezo bazalwane. Babafake idakela kusho ukuthi phela kwakusasa lo hamba enqunu nayi lentomane ihamba inqunu le sisangoma namhlanje. Kusho ukuthi kwayona izovula ibandla kuyogcwala abantu khona. Ifithe ngale duluseni iphinde yofitha after ibandla. Amen. Indaba na bagcwele lo moya walo. Ukhulumisa kwaDrago. Kodwa futhi mawubuka umzalwane perfect. Abuzalwane emegqokile uyasho ukuthi yo uyezulwini lo. Akakaqala khona umlomo. Qhubeka. Funda verse elilandelayo bese funda kwi-English ngicashahe sivale manje. Verse number 12. Amandla onke esilo sokuqala siyawenza phambi kwaso. Amandla onke esilo sokuqala siyawenza phambi kwaso. Siyenza ukuba umhlaba nabo bonke abakhileyo kuwo bakhuleke kuso isilo sokuqala esingozi yaso yelashwa. Ngicela ufunde kwi-English qala la iqale khona verse number 11. 11. And I beheld another beast coming up out of the earth. Yebo. And he had two horns like a lamb. And he spake as a dragon. Qhubeka. Verse 12. And he exercised all the power of the first beast before him. Imani bazalwane niyamuzwa ukuthi kuzobe kunzima kanjani?
lo ukwazi ukuthi athe senkonzweni kodwa yonke into ayenzayo lithi ngiyayibheka ilokhu usathana ukwazi ukuthi athi sinegaladini abazalwane ngenwa ngo-200 rand so bese sinegaladini uthi uyayibheka le galadina le into yalapha ezweni uzoyenza le bandleni abiza abantu abastriphayo nabathiwa nokuthweka leya mdanso yezwe bazoyenza le bandleni bafake othomoya ebandleni ithole yonke indawo lento so uzokwenza yonke izinto lezi ezibukeka zizinhle kodwa uma uthi uyazibheka zibiza leyakhe niyanaka ukuthi izwe ligcwele ebandleni manje yabo amabandla nama-keyboard kwakhuluma omunye umfowethu oshumayela la mabandla ama-keyboard bayasuka labafana bayofuna ama-beats ezwe bazosidlalela wona basidlalela uthi uthi yabona ozalwe amen usibuze ukuthi kwenzekeni inkosi yami basho bathi ayiyeke uthi uyabona umona ukuthi noma ngiyafana nomuntu olaphaya kule ndawo edlala ngo-4 ekuseni kodwa msebandleni futhi manje hayi mhlawumbe siyakwazi ukugida sigida phambi koNkulunkulu siyakwazi ukugida kwezwe siyakwazi ubuke kahle ukuthi no man ilokhu zikharakter yakhe umqwezi it's just that ugqoke kahle namhlanje sebandleni hayi bazame ngikhulume bazame nganikezwa yonke inkonzo evangeli lakudala ngeke ungidide ngiyakwazi ukubona umuntu ogangayo mina ukuthi ngiyazithulela nje omnye ngibuke ukuthi ubandla shini mase sisho ngelimi nawo umuze sesho ngorabashanda bangeke uzuthi ayikho balelo ayikho phansi lesho iphezulu wayizwa nje ishiwo mawungabuza ukuthi manje ukubuza wayithatha phela lesho kwakumhlala abantu ubhabhadiswa ngamandla engcwele kwakuyisikhathi sini akazi bazalwane ithi nentshelo yabo awukhohlwa ngosuku wabhabhadiswa ngalo ngamandla awukhohlwa idate awukhohlwa isikhathi basho babumbethi manginamanga amakhono amadala strele ukuthi nginamanga awukhohlwa because lelo suku uyeza ukuthi ngazalwa ke namhlanje awukhohlwa kodwa laba bathatha kwabanye ufanele kwabanye mhlawumbe uNkulunkulu umangcwele wamfake ilimini efuna asho ihlazo lakhe aphuma kulo mhlawumbe uhlebile uphoxile kunjani so uNkulunkulu afana kufake ilimini ethi ningezwa ngoba phela ngeke izwi lithi ithandaza ithi baba ngiyacela njengoba izolo kade ngishela ngaqala nithi manika siye umthandazo uthi amen manje umoya ngifana kufake ilimini kwesinye isikhathi mhlawumbe usho ihlazo lakho la uthi baba ngisakholwa kodwa ugwayisa umthanda usho ngezilimi uyathandaza avana uMangcwele akufake ilimini lalela-ke nako useyasho ukuba kungokulona uthathe lezo zilimi wena wanguqhuma ngazo yonke indawo uzofika ngelilanga kwaba nesiphiwo sokuyi-interpreta usho uthi bathi belindele ukuthi uzothi nginguJehova ubani uthi ngibhema ugwayi lo zobe khuluma asho straight athi uthi uJehova awucabangi uthi manje abanasho athi ngibhema ugwayi kanti usho wena lento ishoyo hayi bazali kuliphithini sophela abantu abaphila uku-interpreta amathanga abazokuzwa basho lento ishoyo bazali ngiyathanda ibali kuthiwa bazali liyalihlola imibhalo uthi uma ukhuluma abahlola imibhalo bazali nina nishumayela kahle manje mntakamanje nishumayela kahle niwuthi uqeda ukushumayela sibe sinxuma sithe ukhuluma kahle siyabonga khona indawo ongenziwa kanjani khona indawo othi uqeda ukuthi uyithathaphi le nto akuyisho uyithathaphi khuluma into engekho ngisho eBhayibhelini uyithathaphi akhona umuntu angasichithi isikhathi unokuthi ayabazali intuthane yenza kanje uye ukhuluma nenye usixoxele inganekwane silindele yona yoshaya u-1 thina awasiphi isambulo esinjalo iBhayibheli lithi yana entuthaneni filandini ubona ukukhuthana wale lisho ubona ukukhuluma kwayo ayikhulumi suzosikambela amake enye intuthane yathi bazane enye yathi ngilindeni bazane lesitori sami ukuze lisizwe no asizwa understand izwi thina amen kodwa ayikhulumiso kwadragwa qhubeka yebo verse ufunda ku-English and he exercised all the power of the first beast before him and caused the earth and them which dwell therein to worship the first beast whose deadly wound was healed yebo qhubeka And he doeth great wonders,
so that he maketh fire come down from heaven on the earth in the sight of men. Senza izibonakaliso ezinkulu ngisho nokwehlisa umlilo ezulwini wehlele emhlabeni phambi kwabantu. Yebo zane ngiyanitshela yebo ngalesi sikhathi bazothi akazafika umprofeti ayisabancane thina. Khona usazofika. Ozothi mefikile kuthiwe hey akekho umprofeti ofana nalo. Kuthiwe abenze phela lo ngcobo kuthiwa lo ukwazi ukubiza umlilo. Kuthiwa bazama uzozabiza umlilo ngqo. Physically into ngayithinti. Kuthiwa ozabiza umlilo ukhamke phezulu ezulwini uze phansi. Bathi abantu hey akekho umuntu ofana uye umprofeti wangempela kanti false prophet. Jesus. Sabelana abantu beyimangaliso zibhaliwe kule imangaliso ezulwini. Ziyahambelana izizwe. Omunye umprofeti lapha eAmerica wabulawa inyoka iphethe kanje epulpit. Ukhona ku YouTube ngamcheka nje. Bhaliwe kwathiwa a prophet was killed by a snake. Uphethe inyoka. And inyoka dangerous. Ilokhu iphenduka ithi uthi iBhayibheli lithi yophatha inyoka. Abantu bathi amen inyoka yadingwa yinomsindo. Yamshaya kanti wayesekubovu konke labazalwa. Wazange afike esibhedlela wafa. Bulawa inyoka. Ngiyizwa lo bapasophela abantu beyimangaliso. Musu ugijima uye lapho uzokuthiwa kuyo namanzi. Ungazi ukuthi amanzi ani. Amen. Gijima lapho kuyo namanzi. Gijima lapho kuyo nezikipe anointed. Ezandle lezinto. Bakhotha amavesi wrong kuthiwa abantu babephila nangamaduku oPaul, babephila amabhulu namaduku oPetro. Yes, babephila ngayinketshivolo kodwa iqiniso lithi bake bawadayisa yini. Bathi lamaduku ke ethase anointed. I don't understand bazalwa. Ngezwe indoda ithi amanzi noma esephelile. Kodwa makusane inhloko yami nje la ngaphandle yasebenza. Futhi bafaka wetap makusane ogqoka makusane nami la ngaphandle. Yebo bazalwa. Bayathenga namhla bathenga ama product uthi uJesu zani kimi nithenge ngaphandle kwemali. Ivangeli li free. Ngilazi livangeli likhokhisayo. 500 rand iprayer line. Mofuna ngizokuthandazela 500 rand kune one on one inani. Hey bazalwane. Kabushiri ayo 7000 i1 on 1 yaqala u5000 walula u7000. Ukuyobona nje nomprofeti 7000. Noma ngafika athi God bless you lo ngawusho nami 7000. Akathengwa ngemali akathengwa. Akathengwa bazalwane. Qhubeka okay uthe uwenza ngisho ibonakaliso wenza nomlilo wehla ngisho ezulwini. Angithi niyazwa? Senza ngisho umlilo uvele ezulwini bazalwane. Awuyiphinde leyo verse mntanami? And he doeth great wonders, so that he maketh fire come down from heaven on the earth in the sight of men. Funda kwisizulu uqhubeke. Senza nezibonakaliso ezinkulu. Size senze nomlilo uphume ezulwini. Yebo. Wehlele emhlabeni phambi kwabantu. Angithi yabo umlilo asiwenza uqhamuke olwandle. Siwenza uqhamuke ezulwini. Bothi hayi uxhumene noNkulunkulu. Kuba nikwazi ukuthi phela uNkulunkulu ngavuma ezulwini lapho xa umlilo wesitha hayi lokhu uvele ezulwini. Ngoba usho bona bethi confirmation. Kade ngangifuna. uNkulunkulu confirmile lo prophet uvele ezulwini. Buka. Umlilo uvele ezulwini. Ngisho ngavela ingelosi ezulwini. Uma nishumayela isivangelo esalishumayelanga ixwayeni ibe ngeqala ekusini. Nimogada iBhayibheli malithi no women preachers. Ayikube njalo. Ngiyamdabukela ozophuma lapha into kulowo mhlola. Angikhulumi bazali lamazwi wami ngogwetshwa ngawo ngolila. Kubuzo kuthiwa kwakhulunywa kangapi. Sengiyayiyeka manje leyo ngoba baqinisa kakhulu ngiya la kuxegiswa khona. Hamba oxegisa. Kuzowangisha iketi kuwa amabhluke kuwe yonke into sakuxeka. Hamba uyoxegisa ngikutshela mina. Jabulela yona lensimbi engikushaya ngayo. Amen. Umzimba uzozuqine ngelanga uzothi mangikushaya ngale nsimbi ibhampa emzimbeni ngokusho uqinile. Uthi uPaul ngelanga bakumbele uthi ngiyanizwa ukuthi sendinga ukudla okuqinile. Uthi kahle ngabe senginika ukudla okuqinile. Kodwa nalokho nisabantwana. Sadinga ukudla okuthambile. Uthi kahle ilevel enikuyona faka seliyashumayela kodwa still nisafuna ifundiso zokuqala.
Sifuna abazali abakhulayo man. Khulu umuntu akhule nasolimi nje emakhuluma. Uthi uyabuza, abazali ake ngibuze ngiyazibuzela nje ingaphandle kwale ndaba. Mama ubasi. Mangafika umama umbethe ukuzela le ndaba. Avanathi efika nje afika haleluya ingcwele baba. Ukujoyine emthandazweni hayi endabeni. Amen. Futhi ave kuyinkinga uqala indaba kumuntu ovutha ngomthandazo. Kuyinkinga ngeke uqala. Nozothi ungena kuthi wenza kahle wafika bengifuna prayer partner. Ake siye kuye. Egameni likaJesu. Esathi yazi ukuthi umama ubani ima ake siqalise uthandaza qeda ubona ukuthi yeyisisa ake kwenzela itiye. Mina ngifasile sisi. Ake kwenzela kumenzela itiye. Athe ngale ngathi isitiye limshisa eqala indaba. Uthi yey lethi asiphinde sithandaze. Thandaza. Uzophilethi hayi siphukuphusa manje. Engisahlala nomama Manci nisiphukuphuku. Into ethandaza kuze kuyoshona ilanga. Umbambile ngeke ilanga uyelozoza athe umkhuleko wakho wangisiza. Ngaphethwe inhloko angasho ukuthi ngangizela indaba. Athi ngaphethwe inhloko ngahamba isiphelile. Ukuthi nina nawo indlela zokubamba umuntu. Bazana umuntu meza le ndaba noma eza nokuhlaza iza ne wisdom yokukholwa. Amen. Uqoqe ngayo. Ukukholwa kuyadingeka abazalwane. Ukukholwa awucawe ngempela mawungathi mama umbethu ngithi ngikuzela le ndaba. Uvanifika ukuthi hey baba yazi ngiboniswe ungena la ngiyajabula ungena la nje. Ake sithandaze baba ngiboniswe sithandaza kakhulu. U3 hours ngithi ngiyabona 3 hours. Hayi baba ngizokuyeka. Amen. Ngibalekiswa yini angikwazi ukuthandaza ngikwazi ukukhuluma indaba. Amen. Ngiyakutshela mina yabo ufuna ungabi namngani. Asifuka njengohlanya nje ongaqondakala. Umuntu athi uyafika ukuthi hey ngeke ngikwazi ukukwenzela ukudla mzalwane ake sithandaze. Siye nje lo 4 hours now la azokwazi ukwenza 4 hours. Ake siye 4 hours enkosini. Yosho yena hayi mama bengidlula umthetho wami bengidlula ngibingelela unamanga bese le ndaba. Amen. Ngithola mama uNdala. Umama uShabalala nje methu ukukhuphukela nezindaba. Ucabange esekhuphuka indlela engake ufika nezindaba ufanele ukuthi hey ntombi wenza kahle wafika bengifuna umuntu esisoya naye inkosini. Ake sithandaze ntombazana. Amen. Usho uthandaza ukuthi baba nayi incekazi yakho ngiyazi ayizile nokubi. Ize nokubi. Ngani ukwazi ukulungisa umuntu? Ngamlungisa umuntu. Umlungisa umuntu azakuthanda khakha athi hey sisi yazi bengithi ngizokutshela ubani ukhulume kabi ngawe kodwa ayisisi sengibonga nje ukuthi ngikufika kule muntu ngeke sakutshela le ngizokulimaza kule level engikubona kuyona. Good. Phasile. Ngiyobonga namaqhawe. Phasile. Kodwa mezothi uyafika uthi uvula nje ethi Nkosi. Hawu sisi kunjani? Ubuyile konzweni batheni ngami. Asizilandile indaba. Uzozisho zonke azayihlobise. Amen. Yeah, siyabonga abazali. Asiqedeleni ngoba isikhathi sesambili. Qhubeka inkululeko ivesi elandelayo. Futhi sibadukisa abakhileyo emhlabeni. Ngezibonakaliso esazinikwayo ukuba sizenze phambi kwesilo. Lalelani ke lo uperforma ibonakaliso phambi kwalo. Niyabona yini ukuthi lo uzobe ekhona kube lo esebenza. Niyabona? Then mesebenza lo uperformela yonke into ayenza uyenzela ukuthi lo wagculiseke. Dilalela ukusiza senzeni. Qhubeka. Sithi kwabakhileyo emhlabeni mabasenzele umfanekiso wesilo. Ebesi nenxeba lenkemba kepha sasilo. 15. Imani. Lo into azoyikhuluma nathi yabona lento izokwenzeka abazalwana. Ibambo ngoba izokwenzeka. Uthi lo abenza umfanekiso wesilo. Uma ethi abenza umfanekiso wesilo bazoyenza umfanekiso wesilo waleli yakhande ladetshezwa. Njengani la ke ngimchazele. Njenge statue lesisaba uMandela esilapha ya ePretoria. Sesikhona nezozuma nani lo Ramanobala. Nozo Oliver Tambo ngithi sikhona istatue ithombe lezi zakhiwayo. So kuthiwa ke uyodabaka isithombe esifana nale. Bamakheke loyo bephethe kuleya organization. Bamakheke bakhe isithombe esifana naye.
lalela ukuthi bese enze njani. Qhubeka. Verse number 15. Sanikwa futhi ukuba siwuphe umfanekiso wesilo umoya. Ukuze umfanekiso wesilo ukhulume. Senze futhi ukuba bonke abangaguleki umfanekiso wesilo babulawe. Cela ufundele kwi-English leyo ndawo. Verse 15. And he had power to give life unto the image of the beast, that the image of the beast should both speak and cause that as many as would not worship the image of the beast should be killed. Lalelani. Ngendlela yokwenza ngayo lo. Hey bazalwane lo mprofeti uyovuma. Izwe lo. Uyova nasondele kusona le stage. Twawasondela kusona siphefumulele. Kubheka abantu athi so bese siyaphefumula sibe umuntu. Sithi masiphefumula sibe umuntu qede atshela abantu bonke emhlabeni amenezela ukuthi wonke umuntu okhona kufanele akhuleke lapha kulesi simo. Ongakhuleki uzobulawa. Ngendlela azobe powerful ngayo. Ngiyamazi. Lo ukuthi uzobe uba. Mayeqa into azoyenza lo, into azoyenza. Ngoba ama-sign okumazi maningi kakhulu. Amen. Amen. False prophet lo bazalwane. Ukuthi nje Nkosi yami sisazofika encwadini ya 40. Okay, sofika 14 na 16 but lo into azoyenza bese siphefumulele saphila abe sethi akukhule kwekusona. Uyazi ukuthi uzobe eguqula into yenziwe uNkulunkulu. uNkulunkulu wakhe istage ukugenesis esiwumuntu wayesesiphefumulela. So bayothi abantu hey uye ngempela. Nakugenesis kwenze kanje. Uyena ngqo ovele ezulwini. Abekho umprofeti ngisho uma sobe sosafa noma sobe siphila kodwa abafa bengayenzanga le. Lo kwazi ukuphefumulela isithombe sisibhekile. Sivale siphefumule sinomuntu hayi vele ezulwini. Uye ngempela okukhonza. Bese lo ethi hayi khonzani mina. Abatshengise lesithombe. Basikhonza abangafuni ukusikhonza babulawa. Babulawa. And iBhayibheli liyawasha amakhanda. Nkosi yami liyawasha amakhanda ukuthi azozabe mangaka. Ngiyasaba ngoba njengamanje sikwikhanda lesihlanu. Lento yobupapa yobupope siku number 5 manje. Unumber 6 bezongena kwathatha uFrancis. So anytime makuphelela la makuthi ikhanda number 7 umprofeti wamanga uzoqala khuluma. Ekhuluma yonke into ayithatha lapha ya. Ngoba kuzobe kuvunyelene bese kuthunywa yena ukuthi ukuze bakholwe babone kungathi lento inobuNkulunkulu asithume wena ngokuvela njengomzalwane wena. Abese ekhaya imithetho. Siqhubekeni. Funda Nkululeko qede. Senza futhi ukuba bonke abancane nabakhulu nabacebileyo nabampofu. Awuyibamba wonke umuntu nabacebile nabampofu. Hey abantu abacebile bazalwane. Hey abantu abacebile njoba bengekho enkonzweni sizobabamba lesikhathi. Lesi ngangonthi ibhebhe la sizifundile sifundise lokuphatha imali. Azikho ihleli lapha yako BOTQ nakombani sidla mafikile ubusuku nomini ihleli lapha zihamba namantombazana. Icebi azikho ebandleni icebi. Azikho isisho sifika sithi hey ufuna imali yami. Sikole ngesiyeke ngokukhonza. Amen. Kodwa bonke la abacebile nabampofu bonke bazobe benza yonke into eyodwa yokukhuleka kulo. Qhubeka. Senza futhi ukuba bonke abancane nabakhulu nabacebileyo nabampofu nabakhululekileyo nabayizigqila bazibeke uphawu esandleni sabo sokunene noma ebunzini labo. 17 bayenza ukuba bonke abakhuleka nabampofu bazibeke uphawu ebunzini noma esandleni sabo. Uyaqhubeka. Okay, ngicela kufundele we-English. Verse 16. Yeah. And he causeth all, both small and great, rich and poor, free and bond, to receive a mark in their right hand or in their forehead. Receive a mark. We are talking about the mark of the beast. Uphawu lesilo. Wena kabili. Kukhona into ekuthiwa i-microchip.
iqalile kwamanye amazwe yasebenza ime kanje exactly njengoba ngibhala njalo ime kanje ngathi umjovo ithe yayisiphutha phansi incane njenge-rice nje i-rice inhlamvu ye-rice ncane kuthiwa ke lo uyokwenza ukuthi bonke abakhululekileyo abacebile nabampofu abahluphekayo nabayigcina nabanjani bazibeke bona uphawu nayo ke into engixabanisa nabafundisi bathi abantu bawofosa ukuthatha uphawu bathi nje cha kuyoba ukuzikhethela uyolithatha wena uphawu ufake bese kuthi ke laba bazophoqwa abazalwane abazophoqwa uphawu bathathe lento base kuthiwa bazoyibeka la okay yabona ke manje sengifundisa ke lento ejulileke okay angiqale la kuthiwa bawulibeka la yazi moyo ngeke abuhlakaniphile kuthiwa bawulibeka la waqala isystem yalaba bengikhuluma ngabo laba system yabo yayithi umuzabi banento ekuthiwa i-birth certificate uma usukhulile ube nento ekuthiwa udompasi kwakubizwa kanjalo kudala kube nodompasi kwathiwa odompasi barobheka kalula banjani kwathiwa kushintshwe kwayiwa kuma-IDs lawa blue then kwangena lama ID book angena athi mayengena kwathiwa no ngoba yonke kahle lento ithi asikho safe information yethu ayikho safe futhi kurobheka kalula ukuze silungisele indaba ye security nani asiwashintshe because isithombe sasiphuma kalula kwi-ID lethu umuntu afake sakho omunye neyibona so kwathiwa ke ngenxa yezathu zokuphepha kanti hayi it's a preparation silungiselela kodwa kungathi izathu zokuphepha kuthiwa sesiya manje kuma-ID lawa akhona ama-ID cards ama-cards then saya kuwona ama-ID njengamanje azoshintshwa amaduze seqaliwe ashintshwa ama-IDs siya kwi-biometric i-biometric yini na ukusebenzisa isithupha noma ubuso bakho isebenzisa abantu abaholayo nje laba abahola i-grant sebeqalile i-biometric sekunemishini kanebheka usukhona obeka isithupha ayingekhozi obeka isithupha kanje nomunye obeoma kanje ngisho manje bawumfika ebhenki bazokushutha bathatha ubuso bakho izwani ukuthi kuthini then masidlula lapho ngiyakutshela noma ngabe ngobengasekho emhlabeni emva kwe-biometric kuzongena lo kuzothiwa-ke lalela kuzothiwa one ama-ID lawa yalahleka i-biometric yenzeka umuntu angabi naso isithupha ngithi abanye nje banquma imini kuyenzeka njengoba efuna wonke ama-thumbs ebhenki kothiwa no sidinga ubuso-ke manje bese kuthiwa no yonke lento ingalahleki kanjani bese kuthiwa ngoba lento ezofakwa la into ezotshajwa yilanga le ndawo iya-expose-ke elangeni awuhlezi uyifihlile lani then-ke bese kufakwa le yonke lento ihambe into inambiswa kancane kuthiwa hayi izathu zokuphepha ukuthi kuyalahleka sekuthiwa manje akuhlala into esemzimbeni engeke ilahleke bayoyithatha abazalwane bayithathiswa ukuthi bathi naku nje nane-COVID sajova sangafi ngoba i-COVID le ibizonilungiselela nesikhathi bazoyithatha and bekwayithatha ngeke usangene ezulwini noma ungaze ufe umzalwane okhuluma ngeke uzwe ezulwini mawukwathatha uphawu lesilo angizomfundisa nomntana ungalithathi uphawu ncabe ukufa kunokuthi uthathe uphawu ncabe ukuhlupheka ulamba uze ufe kunokuthi uthathe uphawu ngoba uzokalithathe ngeke ambone uNkulunkulu ngoba uphawu lalo mawuthathe lo lapha umzalwane utshengisa ukuthi ukhonzana lo unike lo uzonika lo wabe seyalifaka uphawu athi asithathele uphawu madoda indaba yekhadi lakho lobe ngasebenzi lasebhenki wothi mawungena iskenwe la kuthiwa usibani sibiya hayi usibani sibiya lo unemali engaka uthi imali engakanani usho phume yonke into nothi ilula nithi akekho into ositshontshela i-wallet manje si-safe kanti lifakwa la funda kwi-English ivesi elingaphezulu nalela agcine ngalo uNkululeko and he causeth all both small and great yebo rich and poor free and bond to receive a mark in their right hand kodwa manje kuyenzeka ukuthi othi ingala unawo walimala efemini kuzothiwa-ke not right hand even forehead funda qhubeka or in their forehead in their foreheads
Kuyaziwa akekho umuntu ongenalo ikhanda ngisho kuthiwa walima lapho kodwa ikhanda unalo. Hayi lona-ke siyagaranta unalo. Noma likubheke eceleni unalo. Akekho umuntu ongenayo iforehead ngaba uphili emhlabeni. Kuyenzeka umuntu angabi nayo inyawo, angabi nayo imilenze, obunye ahambe kanje ngezandla kodwa lokhu ngabe khona akekho uphili. Ukhona umuntu ophila ngentamo, onentamo nje kuphela. Yabona ushogarati wokuthi konke abantu finale bakufake. Qhubeka. Yebo. Verse 17. And that no man might buy or sell, save he that had the mark, or the name of the beast, or the number of his name. Imani naku2. Ongenayo le chip microchip lencanyana noma ongenayo leli gama. Kuzoba naku2. Yilento le noma leli gama. Kuthiwa akekho ozothenga noma athengise. Kuzobe kunzima ngalesi sikhathi. Ngeke ukwazi ukuthenga imali unayo. Nge-COVID kwenzekile nje kwathiwa niya-screen, akekho bengena esitolo enga-screenwa. Anazi naloku screen abe kumfakani. Kuni-cream again. Amen. Kuthiwa wayena engathi lokhu uzaphi phezulu kuyele engotini uzongena omunye. Nani mhleke. Amen. Amen. Nangalesi sikhathi-ke. Nangalesi sikhathi. Akekho ozothenga noma athengise. Niyezwa bazalwane? Mhlawumbe uthi ngoba enitshalile uzobuyithatha ephi imbewu ngoba iyathengwa. Futhi phela khumbula ngoba khona isiqalekiso phansi enhlabathini. Zobe singangeni itshalo. Kuzobe kunzima. Kuzobe kunesomiso njengamanje kune-drought umhlaba wonke. Njengamanje. Ukushisa kwelanga kucontroleki. Akuyona into esafunda ngayo le. Incwadi yesambulo. Abazali baqathi kuyadlala ungacheka ukuthi ixesha lithini ewashini likaJehova. Mina ngicheke ewashini lami ngicheke. Mina khona abantu engibaxolela noma ngisavuma ngibaxolela ngenxa yexesha likaJehova ukuthi hey ungathi ukuhamba kwami iminyaka emingaka ngishumayeza abantu ngiphinde ngiyowaliwa ngenyanga. Mina ngiyeka ngisho umuntu ngizwe ukuthi hey Nkosi yami yabona lento ayishoyo noma la ngenza wona manje ihlungu ngale ndlela ukuthi kodwa bese ngithi anginiyeke aqhubeke emethanda. Sengenzela nje lesikhathi ukuthi singifice ngi-right Nkosi. Nayi-ke nayi chip ezofakwa la noma ezofakwa la. Uma usureceive yona then naku igama lesilo noma i-bucket yesilo ekuzobe kusetshenzwa ngaso. Mawungenayo lento ngeke uthenge ngeke uthengise. Awucabange bazane this yabona this time iyoba painful ngendlela ongakazi ubona. Cabanga unengane encane. Uzathi uJesu maye kwabancelisayo nabazele kulezo zinsuku. Wayekhomba le zinsuku. Awumtshele nje bamafika ukuthi wofika uthi unengane encane. Nezwa zalo uthi unengane encane ngeke ukwazi ukushiya uyithengele iphela khona noma inene noma ilaptogen. Ngeke ukwazi ukuyithenga. Kuyoba buhlungu babumbi. Abazalwana abaningi bayophoqeka ukuthatha uphawu ngoba uyokubuza ukuthi uthatha uphawu noma uyafa. Uzobuza kubani uthatha uphawu noma uyafa yini? Uthi wena ngikhetha uphawu. Ubuka izingane zakho njengoba nizithanda kangaka nje ingane. Kumanje ukwazi ukuhlala ngisho ubheda kanjani ingane uyayivuna. Ninjalo bazalwane. Ninjalo. Ingane ibheda ingane yenze okwamanyala lawo. Masishumayela la ngiyafunga nezingane zami bagxeka izingane zami leso. Khona isikhathi ongeke usibalekele lesi. Ingane ongayithandi kuze kweqe. Ithande wazi kodwa uthi hamba ubuye indima yawo nawe uhamba yakho. Uyabona bazalwane lesi sikhathi siyokuxabanisa ngisho nabantwana ngakushabalala. Bayobuza bathi ufuna silambe ma ake ngithi nje unengane encane ufuna silambe ma thatha lento ucebe ngoba kuzoba kucetshwa uphile thatha lento ma uthi wena ma uyikholwana ngempela ngiyithathe uphele u3 days ulala ungadlili uze ukuthi lo kwaqala kwawesa kuthiwa elokhuza eAmerica kule ndawo ekuthiwa ngiyayikhohlwa le ndawo i-township enkulu lase-America ngiyayikhohlwa kuthiwa kodwa kuyona njengamanje nako California nako nako South Korea kuthiwa baqalile manje abantu bathenga ukudla okungaboli bazalwane kuthiwa baqalile bathenga amathini amaningi agcwele ibizi bacabanga ukuthi azoba lasta kanti aya-expire nawo phela sebeyazi babuka isikhathi bona babuka isikhathi ukuthi no man sikwi-Revelation chapter 13 manje habe yini esisele final termination emva kwaloko sekuphelile hayi asiqale sithenge izinto sibekelele ukuze makufika lesi sikhathi singakhethiswa sibe nakho ukudla endlini khohlwa ngeke uzube nakho so lokho ke kuzofakwa la noma kufakwe la
kuchajwe ilanga mawungena endaweni uskenwa ngabo wabungabuzwa kushe emotini mawugibela emotini mawugibela kobe kunomshini uskenwa ngabo njengamanje kade kuthiwa eThekwini ama-tax wonke afakwa ama-cameras kasho ngathi kuze kwathiwa amatawuni wonke azofakwa amakhamera le kokusenje asekhona amaningi amakhamera ngathi mina abazali ababoni bacabanga ukuthi ilokhu ye-technology kanti it's a preparation for antichrist njengamanje kwenziwa yonke into i-technology le ngane ayifundile lezi ayifundile lezi izazi ukubhala amagama ziwa-abbreviate lezi MOA yayizoleyonto LOL LOL akwazi ngisho ukubhala ulaugh lento lezi uma ungathi ngiyawuba uspell ulaugh izothi LOL manje ungathi technology bazalwane kanti kulungiselwa yonke into manje ayisenziwa ngephepha sekuthiwa yonke into izokwenziwa ngani exactly kuthiwa ayisenza nge-electronic yonke into manje sesizofika manje sithatha amakhompyutha sibhala amakhompyutha manje zisound lezi azifundi lezi kuthiwa zihambe ziyo-research ayingenziwa leyo nto kuthini thina kokulala ufunde uma uyobheka inkompyutha isekwa kanjani ufike uyibambe physical ukuze ukuyisenda lezi hayi ukuthi zibasulele ku-YouTube zibuka isenda bese ziyabuya zona isekwa kanti uma ungathi ayisekwa uzothi akufani impilo yamanje ilula yethukela kanti iswana and mase sifike la akekho ozothenga noma thengisa nesitolo sakho uyosivala unaso manje ukuthi hayi ngizophila nesitolo ngiyadayisa uzosivala ngoba ugovernment uyofika afika athi ugovernment lo awunayo wena uphawu njengoba ungenalo uphawu ngeke la emhlabeni wami operate ngoba angithi ngiyabona manje ukuthi izinga lobugebengu lingakanani le nto yoliqeda izinga lobugebengu because kunento enkulu even ku-TV kade idlala khona into ekuthiwa i-Big Brother imuvi ekuthiwa i-Big Brother i-Big Brother leya i-screen esikhulu esilaphaya elento sikhulu ngendlela emangalisayo sinayo yonke i-information yamakhompyutha wonke akhona emhlabeni and sinawo wonke amagama ethu wobubukwa laphaya ngeke lokhulu kakhulu uskena wena la kaSparks ungena la usibanibani Sibiya ibisho le ukuthi uSibiya ubani Sibiya ungena kaSparks endaweni ukuthi bobulala noma nimethanda ukubulala ngeke ubaleke because indawo zonke zinamakhamera zinani ayikho into ezofihlwa yonke into yobisobala kobe kwaziwa ukuthi njengoba kunento ethi u-count us in uhlelo lokubala abantu mina ngicathi ngijabulela lezo ave ngijabula bazane ngento ezingazazi u-count us in niyazi ukuthi usho ukuthi ufuna ukwazi ugovernment njalo ukuthi abantu bangaka ukuzazi bese efaka izinto okuningi ukuthi ufake abantu abangaka and uyasho ukuthi imani-ke uzosho ukuthi kwabuya ama-cheaper wa-800,000 ekubeni abantu eKokstad bawu-200,000 sorry bawu-1 million hayi iKokstad yonke no babuye la kusho ukuthi bancane bayifakile abantu bafake ngenkani befake ngenkani uyochuza yoba ukhetha ukufa noma ukhetha ukufaka lento qedela mntanami ufunde qedela nkululeko lapho bese funda kwi-English qedile manje verse 17 and 18 funda kululeko ukuba angabikho ongathenga nokuba athengise uma engenalo uphawu kufanele ube nophawu ngalesi sikhathi qhubeka igama lesilo noma isibalo segama laso 18 yebo naku ukuhlakanipha nabo ukuhlakanipha ngiyamhlaniphisa manje bazalwane nozani yebo onengqondo makabale isibalo sesilo makasibale isibalo sesilo yebo ngokuba siyisibalo somuntu nesibalo sakhe singamakhulu ayisithupha namashumi ayisithupha nesithupha ngiqedile mina akasibale nali igama lakhe igama lesilo 666 igama lomuntu leli ukhona lo muntu uyaphila njengamanje ubizwa ngale namba bengizonivezela ukuthi why ebizwa ngale namba kwenzekani kuze kuvele labo 6 abathathu and bonke president kwenziwa sure ukuthi le namba bayithathe bebephethe khona inamba kanje niyayikhumbula yabani lapho inani na ineshuru 6 khona amasemkhadi abephiswana ngawo ande kakhulu amadimoni ngesikhathi sale masemkhadi abebhale kanje kuthiwa bali isibalo sesilo
Ngoba kuthiwa lesilo asekho manje kodwa sizophinde sivele. And kuthiwa igama lakhe igama lomuntu na 4.64. Bonke opresident njengamanje basebenza ngalesi system. Bonke. Bengizonitshela nokuthi upresident esinaye manje uthinteka kanjani kule namba. Nabanye bathinteka kanjani kule namba. Kuthiwa-ke onengqondo akasibali isibalo sesilo. Ukuthi isibalo sakhe igama lomuntu. Ngisho isigqoko asigqokayo lo baba sibhala u-36 isigqoko lezi abayifakayo lezi. Sibhala u-36 kodwa ngeke unake wena futhi ngeke wazi. Kuthiwa onengqondo akakubali konke. Sesithandaza abazalwane ungalithatha uphawu ngicela. Uthi uMatthew chapter 24 uthi ngenxa yabakhethiwe lezo zinsuku ziyofinyezwa. Ikuphi okungcono bazalwane ukuthi uNkulunkulu akusave manje kunokuthi ubhekane nalesikhathi. Uyabona uma uzazi ukuthi uyigwala umthandazo wakho mina kusuka namhlanje. Awusho into eyodwa ukuthi baba ngicela singafici isikhathi. Ngicela ibanga lami ukuliqeda ngokusheshsha ngihambe isikhathi sami. Angazi bazalwane. Angazi yoba nzima bazalwane babubethe imoto uyishiye khona ngoba uzoyithela ipetrol awunalo wena uphawu. Kumanje nje awukwazi ukuphila ungena ID. Ukuba uphila ngathi isiboshwa ungena ID. Kanti kuyingane lasikhala okhosini ithi ayikazibe nayo ID. Ayifundanga ngisho grade 12 yathi sifika ngale kwathiwa una ID yathi angikaze ngibe nayo uma nobaba ngumazi kwathiwa angeke ikhulwini indaba yakho awuyeni sithi awuyeni lokhu uzwa South Africa awuyeni umhlanga. Namanje lokho kusho njalo ngithi kuyadlala bazalwane. Khona izinto ngekuphile zingekho. Njengoba nijabulela ama smartphones lawa nanga niyawajabulela. Niyazi bazalwane ukuthi i-smartphone le i-biometric iyasebenza khona sethintwa la ngemuva ngomuntu niyazi sithintwa la nangu unayo udlamini la njobe vela iveza yonke into yakho khona oyivula ngobuso manje vele nawo ifuna ukurecognize ubuso bakho mangabe obamphule ngeke ivule ifa ivule obami niyayizwa leyo lalele niyazi la phone even ungadelete but somewhere bakwazi ukuphinde babuyise yonke into yakho ndiyakwazi yebo bazalwane umuntu ozosinda kulesikhathi akuyena umuntu ohamba netechnology umuntu ohamba noNkulunkulu ngoba itechnology izosihlala izosilibazisa uyabona njengamanje omama bahlala from past 5 kuze kushaya u10 ebuka izitori ngeke athandaze emva kwalokho usuku umqolo ubuhlungu into ongakazi uyibone kade ehlezi phansi ubuhlungu uqedwa backstage umqolo wakho uqedwa okhokho lapha ku backstage emva kwalokho useyolala ngeke athandazeke emva kwalokho khona izinto esibanjwa ngazo banjwe ngazo ngeke ngayibuka inkosi yami igazi lakho ngeke ngabuka umkhokha ngeke ngabuka umkhokha usibani usesukule bani useqomba ubani ngibuka le nto into usathane kangaka lezo ayigxeka insindiso niyasibuka ziyan-entertainer awuthi ngimtshele bazami ngiyaniphindela ayikho i-actor eyobisezulwini koba kulona izulu lelo ngoba elamakhathoni bawungafica i-act ezulwini akekho umuntu oshadile ozohamba eqabulana nawo wonke amadoda story thi uyadlala uholela leyo nto yebo bazalwane awuthi ngimtshela into ethize sesivala izwi uma kuthiwa lihambisana ne-career yakho ngaba sishumayeli izwi alizile ko-accommodator wena ne-career yakho uma kuthiwa kwabuya nge-career yakho ngaba sishumayeli ngoba wonke umuntu bene-career yakho wonke umuntu benento ayifisa abanye nje la bafisa ukuba into ethize eziphambene lezi kodwa izwi silishumayela njengoba linjalo ushintshe i-career wena ufuna uku-acta ufuna uku-acta uyakwazi uku-acta uku-acta ukuphila impilo yamanga uze ufe kanti khuluma omunye ubani mamzobulele khuluma kwi-program ekusene sasibukile ethi wakuthiwa wayethi unamamiliyoni engenawo ukuthi akazange ngisho ne-not million ubani ntombazane edumile nje ubani angazi ubani okulethema-ke lo mina kodwa kambonesha uthi wayedlala ashuthiswe iy'thombe ebeka nje athi ebeka nje ethe nayi lento eliyithandayo nama-horns kasathane kwathandayo iy'ngane zethu lishizele kuncane makushuthe ukuthi kusibuza ingceki iyayazi le nto uthisha uthini amen bamamisa iy'thupha awazi noma isithombe esizophuma sikhuluma masinalento noma sizothini ama-horns lalelani kuthiwa lesokugcina saphuma siney'mpondo ey'mbili ezingathi eziwulu iy'ngane zethu ziphile